Unborn meat fresh from the pot. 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 Hey, unborn meat. Hey. Okay. Alright, so today we're reacting to Dlamini Star Part 5 episode 19. I cannot wait. But before, please guys, don't forget to hit the like and subscribe button. And let's get the channel to 3,000 subscribers. Let's go. MDM Films. Usile ilawa show ikude yathi usile Washintsha ubuso manje Dlamini. ile wangcobo yekuseni bekwendlu yathi usile yeah bet Awu. angiyithandi nje le ngoma yakho hawu kanjalo Dlamini yeah kanjalo nje iqhudi lathi kusile walizwa wena liphe kwendlwana Hayi phela uthi iqhude lona lathi usile. Qonda ukuthi yabo iqhude njalo ekuseni angenathi like athi yabo like avusa abantu ngobani sekusile. Hayi literally figuratively. Dlamini, come on now. lithi kusile Come on now. hayi asizame enye ingoma Okay. wangivusa kusele kangaka ungivusalani nesitefu must stand was no stefu must stand yeah was stefu must stand kanti mapintis le ngoma uzithathaphi zivelaphi le ngoma hawu Dlamini mina mangibhala futhi pintis le ngoma uzithathaphi zivelaphi le ngoma hawu Dlamini mina mangibhala futhi ngibhala ama experiences ami hayi aswaye kama experiences zakhe ayabheda nje neza awuzama ukusebenzisa ama experiences zomunye umuntu haya wakho awu eshe madoda awu hey kasefuma wakho wala madoda bafowethu akuve ngiyiqhenya ngani ngiyayiqhenya ngani selo niqalile kulomsebenzi wenu omusha angaze nilove nihamba early nibuya late acha nginishaya ihlobo madoda siyazama Dlamini kunzima but siyazama which brings us kule nkinga esinayo angeke madoda nginiboleka imali Hawu. nina niqala ukusebenza inyanga Okay. iqala Why njalo umuntu mayethi sinenkinga ucabanga imali? Like kunazo zonke izinto ongayicabanga do like ucabanga ukuthi umuntu manenkinga hleze ezoba nenkinga yemali. Qonda ukutheni ngoDlamini, qonda ukutheni qonda ukutheni ngoMaxwell, qonda ukutheni ngoMahewu. Futhi bona bablock bona nganiboleka imali yanele yokugibela ngakho ke cha Dlamini sengine office job manje angikwazi ukudla umfudumeze njalo sometimes ngimele ngispice up izinto ngithi KFC bayasho njalo. Hayike kokusiza ukuthi uphinde uspice izinto up futhi uthi ukuhamba ngenyawo emsebenzini Qondile save imali. hey madoda nami ngiyengikwazi ukuboleka imali ya amapentshisi akekho bezoboleka kuwena siyasazi simo sakho nozodwa isimo sami siphola sambe Maxwell Why Maxwell uzohlezi nje ekhuluma into eseceleni yedwa uzobisana bheka eceleni nje Maxwell. hello hayi mncane 5000 kulento zamani ukhuluma naye madoda okay
sharp. Asithi 5000 imnqanda zona mali. Ubani lo ukhuluma la? Nawe indaba zakho bhuti. Nxa sedlamini yazi ngithi ngikhuluma noMaxwell asengikhohle ukuthi wena. Nci? Hey, yazi imali yokugibela izongiphelela in 7 days. Mina in 5 days mfethu. But yazi mangadla kayi-1 in a day. Mhlawumbe ngangiphelela in 8 days imali yokugibela. Ubani esingamkweleti esingaboleka kuyena imali? Ungwenya ngimkweleti, but I feel like ngeke avuma ukungiboleka. Hey, nami ngeke kaze ngiboleke ungwenya imali. Nazi ngani bafethu like zamani inhlanhla dog. Bucks. Lalela man. Sacela ungiboleka u300. You know I have a new job manje and isalary yami inyukile so ngizokwazi ukukhokhela kahle. Oh, okay. Hey, mekuboleka ngicela ngiboleke 100 rand ngeke kaze ngiboleke mina uBucks imali. Hayi man. Oh. Makusolo uyangikweleta. Ukweletayo manje. Manje. Makuswele wathatha i-braai pack ne-lemon twist ngoJanuary bowungakazi ukukhokha. Makuswele iphi imali yami? Nci? Bucks. Intandala kanje. Hawu namagqubu bo. Buka Bucks mfethu. Ngizohola mina in 15 days bese ngiyakukhokhela. Please Bucks fethu, imali ethu yokugibela izosiphelela. And asikwazi ukulova singakaqedi ngisho inyanga eyodwa. Hayi, no madoda. Oh, Bucks. Hawu. Awunayo ke noma i-business idea engasifakela imali fast. Bucks the man. Engifikelayo njengamanje ekhanda eyokuthi thengana amatshwele lawa olamthuthu ngo11 rand. Akhula fast. Nina ke nizobe senodayisa 100 rand. Banayo Bucks. Mothi ikhula fast, how fast? In 3 to 4 kanje asuke se-ready. 3 to 4 ini. 3 to 4 months, 3 to 4 weeks, 3 to 4 days, 3 to 4 ini. Hawu mfethu. In 3 to 4 kanje asuke se-ready. Mana mfethu singathola. Umliso noplug wenkukhu. Zaphela izinkomo esibayeni sikawawa. Okay. 13 rand ichwane lililodwa. Okay, Mahewu. If sizothenga amachwane awu12. Masizothi 12 times 13 awuthi ngo 1 + 1 kuba u2. 3 + 2 kuba u5. Futhi sino 25 bese si-add u0. Asimkhokhela u250. Are you wrong baba? Wrong. 250. Mhlambe ba 150. Maxwell, 13 times 12 156. 156. Shaya khona. 13 times 12. 12 times 13. Iyafana nje lento. Hawu lemthetho. Asebenzise yakhe maths because iyona ocabanga ukuthi right. Right vele. Sebenzisani yona imaths kaMaxwell. Ngiyayithanda. Mina bengizocela sisebenzise imath calculator kwamanje. Well, mina ngino 80 rand ohlangene. But well, ngoba uthe 156, as round off kubo 160. Round off. Yeah. Yeah, Mahewu. If inumber ingaphezulu kwa5, siyakwazi si round off. Bese ukuthi le eseceleni iyanyuka. Simple. Imali lena wena khanda lakho. Imali sikhuluma ngayo imali. Akuyona imaths lo mama uthatha ama test imali urandofa. Hey, shoot wena into uma you shoot me kube meku 154 shoot wena muzothi 140 rand
sa round off, shit round off down phela ngoba nigga come on. Iyanyuka. Yabo like indlela esho indlela esho ngayo like uyazithi ukuthi ya hlaniphile manje khuluma into enomqondo. Come on nigga. Yazi Maxwell mfowethu ingqondo nayo. But angiboni ukuthi ihleli ngendlela ekufanele ihlale ngayo. Ngci? Ngathi upside down. Upside down. Zaphela. Ilinkomo zababa. Esibayeni sikawa. Yini ngabala lengoma edlala abafethu manje acela intshela ama comment section. Okay, soon sobe sesimdayisa. Lapho nje umelo Sidayisa ngeenkukhu. uBucks umethi 3 to 4 weeks. Singakakhulu kwakukhula. What if khona umuntu oyifunayo manje? Well, somtshela ukuthi out of stock. Akabuye in 4 days. Vele in 4 days sobe sesindala. 4 days. Ungiplan 4 days. Nangicathi ukuthi into engakhula in 4. right. I need to pause too. Hayi, siyakhula. How? Hayi, kumina isalingana na izolo. Maxwell, cela ungakhohle ukubuya emini uzothela amanzi ukhiphe nokungcola. Day 3. Hayo, wena uzoba uchicken nini today? Day 4. Hayi ngeke. Lenkukhu ayikhuli. Mhlambe sikhula ngaphakathi for 3 days. Bese kuthi ngalelo lesi4 kuvela ngaphandle ukukhula kwazo. Hayi akwazi. Lo mniso sidayisela inkukhu ezama dwarfs. Hayi, akusashiyo ukuthi ama dwarf sekuthiwa ama little people. Little people chicken. So ngithini? Ngithi lo mniso sidayisela inkukhu ezingama little people chicken. Yeah. Oh, mapentshisi. Yini lo iphethe lapho? Sudayisa izinkukhu. Na indaba zakho like dog like sometimes wena indaba zakho nje futhi khohla umunye umuntu uthi wenzani. Hey, Bucks. Lo muntu wakho sidayisela inkukhu engakhuli. Engakhuli kanjani manje? Bucks, sekuphele 3 days. Lamachwane yakhe asamachwane. 3 days. Manini madoda. Benilindele ukuthi lamatshwele azokhula in 3 days abe semadala? Yeah. Angisona ukuthi inkukhu izobe seyikhulile in 3 to 4 days. No. Ngathi mina 3 to 4 weeks. 2 4 weeks. Awushongo weeks. Nina ngicabanga ukuthi inkukhu zikhula fast kanje? Hleka. Hey, madoda. Nina ubathiwa benifuna into esheshayo elethe imali fast. How? Kufanele nithenge Batshelile nje ukuthi sicela business nawo nayo business idea esheshayo izosinikeza imali fast. Lento abayishilo. Wena usu bro. Mina kube ibabe senithela impama mina manje ku Bucks. Hey, madoda. Nina ubathiwa benifuna into esheshayo elethe imali fast. Befanele nithenge lezi izinkukhu lezi ezichamisela amaqanda. Kuyashesha ke kona. Lezi ziwu200. Zibeka amaqanda nga3 nga4 ngosuku. Ebese kuthi le ibeka nga6 nga8 ngosuku. Yona ke ngibiza ngequeen of my ex. Queen of your ex. Your ex kanjani manje? Cause ibeka amaqanda amaningi. Queen of your eggs. Manje why uthi queen of your ex? Kube kuyiyona inkukhu ebeka amaqanda. Werazo, wenzani nale nkukhu?
Wena noyimithisayo. Okay. So thatha lezala kakhulu imalini. Wena. Akushiyo ukuthi inkukhu iyazala man. Iyachamisela. And u300. Nini imali abeseva le mali uthi ligibele ubhayisi. Ukusiza ukuthi uchamisele fast my sister. Kwasiza sonke. Do you think asekhona amaqanda? Yeah, faka isandla check. Okay. Hayi, ngizowuda yini? Nice. Mhlawumbe sesibuye emsebenzini yobise washayila u6. Hayi bol. Wenzani manje lo Isandla phela Maxwell. Yobise washayila u6. Ubuso bakhe. Khepha isandla phela Maxwell. Hey, kufudukela la mani. Ay bafethe. Ngenzani faka isandla check. Hawu, Maxwell kanti sizeleni la? Cha phela ngithangibuze mhlawumbe la ubufuna ukufaka isandla. Okay. Hayi, ngisezawudrive mina la. Aw, ngathi ngifile lodwa. Aw man, istupid lesi. Mo. Hayi man Maxwell. Well, indawo ekuyona intsha. Ayinjwayele. We, hayi akekho. Besanekekwe. Inkinga phela manje. Inkinga after inkinga. Omunye bebelindele ukuthi in 4 days obeseku right manje sekuyindawo entshe inkinga kuphi okulandelayo ikuphi manje shama nene mele zephi for amaqani shama zep for abafethani kwahle hawo Sele. Ay. Oh. Mawuthi isijwayele, usho ukuthi sibe umngani wayo? Lindani. Inkukhu izojwayela ebese iyawabeka amaqanda. Idlalele nomculo opholile. Kuyasiza naloko. Lo mjidi ufuna sibe umngani nenkukhu. Wena. Ungangibuki mina phansi phezulu. Ungangibuki futhi na kanjalo. Asambe Maxwell. kanti unjani mfethu usuyikhekhe yini usabuka usumuhle usijwayela kabi hawo wenze njani manje mlisa mfethu Begikanda Begikanda Itshela ibeke noma 6 Mahe ukayikwazi ungachamisela amaqanda awu 6 same time kancane ingakanani lapho uma khona eqanda angazi but we need lots of eggs man madoda ngicazobele ngihambe nje manje Mapentshisi khona nini la box lakho khona indaba zami endangizwana bonke indaba zami Ngi Begikanda Madoda. Nangidayisela amaqanda niyazi nje mina ukuthi inyama ngihle. Hawu Dlamini akuyona inyama leni iqanda
and kuzofana nokuthi udla an unborn meat. Ayizwakali kahle le. But Dlamini, please support us mfethu. Sanibonani. Hawu, Makhuzwayo. Wathenga amaqanda etolo ukwazi kahle sidayisa amaqanda. Hayibo mina bengazi ukuthi ngidayisa amaqanda. Makhuzwayo ulayikile nje kule apho siyame ethi sidayisa amaqanda. Maxwell, mina ngifundanga le nto yakho. Ngilakile ngoba bengisupporta wena. Plus awuyena umuntu othola ama likes amaningi. Ha. Kanti ulayike into Ha, enami nakalaya. Ngayenza lento. Besale like ipost nje bese amngani wami ngidlule. Ukuthi ukhuluma ngani kwi-video ukuthi wenzani kwi-video angihlangani. Nawe status mambona ukuthi uyiposteni. Ngalike usha upost i-video yakhe. Angilike noma yini. Ngiyilike ukuthi uthini ubhala ukuthini angazi. Angifoni besane ngilike nje indlule. Like indlule. Yabo leyo nto. Makhuzwayo, umsupporteke namanje uthenga amaqanda and are fresh from the parts. Yo, flop after flop. Unborn meat, fresh from the pot. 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 Hey, unborn meat, hey. Okay. Fresh from the parts. Sengijwayele ukuhlala noMaxwell ingqondo yami ihlangahlangene. Maxwell sami. Imali yamaqanda. Bucks, awuthenga na amaqanda. Hayi, ngiyabonga madoda. Fresh from the Bucks asashisa wezwe mfethu. Hayi, madoda, ngithe ngiyabonga ngifuna amaqanda mina. Bucks support local chickens. Support local business, Bucks. Ashes. Yazi kodwa Maxwell emsebenzini akude mfethu kakhulu 20 kilometers yabona. Ay me I'm thanks to baba. Hawu. Yazi kodwa Maxwell emsebenzini akude mfethu kakhulu 20 kilometers yabona nje mesingavuka ekuseni ngo4 singakhava. Hayi uthi nivekseni ngo4 mele maseseni ready ngo4 ningakhava. Hayi ukuthi manje phela mama nivuka mhlawumbe kuba ready ngoba mele ugeze uxubhe udle uvuke kahle. Oh mele uvuke ugeze uxubhe udle ugqoke ulanjani unqono okay mele uvuke mele uvuke uphumule ugeze ugcobe ugqoke udle masu yaxubha masuqeda uxubha maseniyabizana maseniyahamba nonke niye emsebenzini Sensande Brazilian fan kakhulu maybe I'm a Brazilian. I'm a Brazilian in discuss ngadlana Kakhulu 20 kilometers yabona nje mesingavuka ekuseni ngo4 singakhava. Bafowethu. Into engiyibona nje thusayo. Into ethusayo kanjani? Lento yadilana iphumile bafowethu asenibona. Hayi mapages. Uthe khona indaba zakho la eboxini. Indaba zakho iphumile. Hayi wena man. Bafowethu yazi inkosi kanjani letho? Ayike endlini nezinkukhu. Uzongaze ngishayela yini uzongaze ngibulalela amaqanda ngilinde ngivuke. Madoda. Shulente ibuyile yeza lapha. Amachwane ethu, inkukhu ethu angeke bras. Kuzomela wakhokha amachwane ethu. Khohlwani madoda zindaba zezinkukhu namaqhwana. Lana ngikhuluma indaba yezingane isengozeni. Khohlwa izingane. Okwamanje sizocela ukhokha amachwane ethu awu20 adliwe lento yakho. Ebe malini maye? Ichwane lilodwa lu50 rand. So 50 times 20 1000.
naku 200 sengu-eda ngaphezulu ukuthi ingayithi ivule lento futhi kube kuyangami ngabe niyaphuma niyahamba la ngoba izobuya lento bese kengi yini kanti le abhinyo kanje business yethu ifile but we are good now. yeah man ngoba sithenga amachwane awu-12 but wena kuma-pages uthe awu-20 kwenzakale kanjani amithi sanile azala musukubhayiza yabo futhi indaba zabantu ababhayiza futhi bayankiya fezi yazi bethu ngaqhamuka neplan manje usanabhekisele wedwa eceleni hawu fethu obvious mengimshange enqayi ngiyazi mina ukuthi amachwane awu-12 lokho nje ngiyakwazi nawe uyakwazi azozala nanje amachwane mina bese ngiqamba amanga ngithi awu-20 bese ngiqamba amanga ukuthi acost u-50 mengi mina ke ngihlale nomixer bethu umixer umuntu okugcina bethu ngamthemba ukuthi aqamba amanga mina ngafika intombazane mafi ngiqamba amanga ithi bafethu sewenze olova bami bazongivumela so bawu-3 sihlanganisa isitori esisodwa esingekho ukuthi kanjani asazi sobona kuzobe sekwenzeka nje besale ngiqamba amanga nami umngane ama-eda wakhe binewena kodwa hlala isitori esisodwa ngeke nje ize ngihlale noma ekuseni ngithi ngizomthemba awu yobhayizanze azala anda Yeah, uzongithelela ngalento yakho. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please don't forget to hit the like, hit the subscribe. Let's get the channel to 3,000 subscribers, man. Let's go.